Hello everyone, welcome to Pambatha Ngamancinci TV. I'm here to update you of what's happening on iThonga namhlanje, mhla 17 September 2025. Okay, sikhumbule izolo omncane ukuthi bengezwa umshini kangangoba ozowahlahlela isiphambano sadladla waze wasilahla phansi. Namhlanje ubanele utshela uma wakho ukuthi izolo uhambile wayokhuluma nobabudladla ngenhloso yokubuyisa umndeni ukuthi uzwane. Emva kwayo yonke into lena abakade bedlule kuyo. Wajabula bakithi Makhumalo waze washo ukuthi lento ayenzile ayikho ncane. Wazamtshela ukuthi wenza umsebenzi omuhle. Wabe sexolisa nabanele esho khona ukuthi uyaxolisa ukumfaka ezinkingeni kanti kuzongena uNokwanda ababuze ukuthi bakhuluma ngani. Avele ubanele athi akukho lutho olutheni. Okuyilapho abesemtshela khona ukuthi izolo uhambile wabona babudladla washo ukuthi uNokwanda akapheli emlomeni wakhe ngokumduduza ngaso sonke isikhathi kanye nokumnika ithemba. Wajabula bakithi Nokwanda. Umgabadeli uhleli nomndeni wakhe okuyinto akade ayigcina. Uyabatshela ukuthi kancane kancane uyahila noma engakabi right kahle kodwa uyazama nokudlulisa konke osekwenzekile. Wabesexolisa kakhulu nangayo yonke into eyenzekile. Ulethe kuhle nawe uvele wathola ithuba lokuthi akhulume nomndeni wakhe ngokubuyela emsebenzini phela lapha kaMagwaza. Ngenhlahla akekho obe nenkinga nomgabadeli uvele wavumela phezulu. Banele ulungisa umbhede wakhe ngoba efuna ukulala. Uma ethi nje kwavele kwakhala iNoku kwathiwa izibayi yadla mawala iNoku. Kwaze kwaphoqa ukuthi ayovula lapho uhamba uyathetha iy'ngeza zami. Uthe engena nje uzama bese ngibuza ukuthi uyamziba yini. Wathi uyangiziba yini? Wathi Banele washo wathi ngibona if ngifona uziba ama-calls ami. Wavele wathi uBanele angifuni ukubuyelwe yithemba. Wabuza uzama ukuthi why. Washo uBanele ukuthi usanele useluleme futhi engabuya noma inini. Wathi uzama kodwa ungahlala nje isikhathi esifunayo. Wathi uBanele ngeke aze akwazi. Wazamcela ukuthi angenzi izinto zibe nzima. Ubesekhala nangokuthi akafuni endlini babezwe. Abamncane noBanele bahleli etafuleni balungisela indaba yokudla kanti kuzongena oyandisa esho khona ukuthi isiphambano sababudladla sesikhishiwe. Hawu Banele. Esho ngalo babamncane wakhe wambuza ukuthi babamncane ekhanda lakho uphilile. Wathi babamncane wena mfana usukhuluma nami kanjalo. Wathi nje uBanele ubani umnike imvume yokuthi usikhiphe. Wathi babamncane lesi siphambano bekungamele sibe khona laphana. Banele bakithi wakhala ngomonakalo ubabamncane asebenzile esanda kulungisa izinto nabakadladla. Wathi nje babamncane nakane ndaba. Wathi Banele akayosilungisa. Wahamba wajika ngasemnyango wazokhomba uBanele wambuza ukuthi usukhuluma kanjena nami lapho uyanxapha nangalana waze washo nokuthi wena mfana ungakhohlwa ukuthi ngiyazazi izindaba zakho. Abese ephuma ngomnyango. UDladla ubesezokhipha isiphambano asibaye ngaphandle kwaMagwaza. Wavele wafika sesigenciwe. Wavuka mbhejazane ebuza ukuthi ubani ngempela wenze into ebuhlungu kangaka. Wathethi ubaba omncane uyakhuluma esho khona ukuthi naye akazi kodwa sifice sinjena kodwa uzozama ukulungisa lungakapheli usuku. UDladla wakhala ukuthi ingane yakhe yavele yafela lana kaMagwaza kodwa sebehluleka ukuyeka isiphambano sakhe. Waxolisa bakithi babamncane washo lungakapheli usuku lwanamhlanje uzosilungisa. Lungelo noma wakhe basixoxela bakithi bakhuluma ngamagalelo kaNkosi ngesikhathi esaphila emhlabeni. Basho khona ukuthi bekuyindoda esikhandlayo kakhulu if kuza ngasemsebenzini kanti kuzongena umgabadeli ediniwe hhayi kancane uzobatshela ukuthi kaMagwaza bakhiphe isiphambano saNkosi. Washo khona ukuthi okusho ukuthi impilo kaNkosinathi kubona ayisho lutho. Waze washo ukuthi yena bezosikhipha isiphambano sengane yakhe hhayi labathakathi bakaMagwaza. Waze wathi into nje ezokwenzeka kuzofiwa ufunga ubaba wakhe emathuneni. Umgabadeli ukhipha isibhamu kwezinye zezindawo ezilapha esitolo sakadladla. Waze wasisula kahle wabese ephuma ngomnyango. Babamncane uzama ukulungisa isiphambano sadladla bakithi kanti kuzongena umgabadeli. Kusenjalo wavele wangena esekhomba babamncane ngesibhamu ngenxa yentukuthelo kuye. Wathi ethi uyachaza babamncane ukuthi uyasilungisa lapho uDladla akakuzwa lokho. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell nosubscribe nomusho umbono wakho. Bye.